Namaste. Igama lami nginguDade Prashant Meshram futhi nginguchwepheshe wezihlathi e-Apollo Hospital eJubilee Hills eHyderabad. Uke welulekwa ngokuhlinzwa kokubuyisela ihlombe futhi uyazibuza ukuthi kumayelana nani. Ngakho-ke le vidiyo ikulungele wena. Ukuhlinzwa kokufakelwa ihlombe akuyona into eyinqaba, kusho ukufakwa kwehlombe elisha elenziwe ngensimbi nepulasitiki esikhundleni sehlombe lakho. Noma ngabe ufanele ukuhlinzwa kwehlombe noma cha, uma uhlushwa i-arthritis enkulu kakhulu ehlombe, okusho ukuthi ikhathi lakhe yehlombe lakho yonakele, usube usuhlushwa ubuhlungu isikhathi eside kakhulu. Khona-ke uma othile owayenokwephuluka okubi kakhulu kwehlombe futhi okungenakulungiseka, ikakhulukazi eminyakeni yobudala, bangamakhandideti abahle bokushintsha ihlombe. Uma umuntu ehlushwa i-rheumatoid arthritis noma uma umuntu ebeke waphuka ihlombe izikhathi eziningi kwaze kwaba manje sekuphenduke i-arthritis, labo bantu bafaneleka kahle ukuhlinzwa bokufakelwa ihlombe. Esinye isizathu esiyinhloko sokusebenza esikhundleni sehlombe ukulimala kwe-rotator cuff okuye kwaba khona isikhathi eside kakhulu. Lokhu ukulimala kwethenda yemisipha okuvame ukwenzeka ngenxa yokuwa noma ingozi, kodwa akutholakali masisha noma kube sekubambezeleka ekwelashweni okugcina kuholele ekutheni kube ne-arthritis esinzima. Ngakho-ke uyini ngempela lo msebenzi wokushintsha ihlombe? Kusho ukuthi amathambo namakhathile aphukile noma alimazekile ehlombe ayasuswa bese kufakwa insimbi kanye nepulasitiki esikhundleni sawo. Ngenxa yokuthi le nsimbi nepulasitiki zinobuso obushelelayo futhi zihlangana kahle, okusho ukuthi zihlangana kahle kakhulu, ukuhamba kwehlombe akusenabuhlungu. Futhi lokhu kusekelwa amandla emisipha ukuze ukwazi ukuhambisa ihlombe lakho futhi wenze imisebenzi yakho yansuku zonke. Pho lezi zinhlinzeko zenziwa kanjani? Lezi seziwuhlelo olujwayelekile manje, ezilokhu zenzeka njalo ezigulini eziyizigidi emhlabeni wonke futhi sezidume kakhulu naseNdiya. Ngokuvamile, iziguli zami zifakwa esibhedlela ngosuku olufanayo nosuku lohlinzo. Zidlula kulokho esikubiza ngokuthi i-general anesthesia, lapho ulala khona bese uvuka sekuphelile ukuhlinzwa. Isikhathi sokuhlinzwa ngokuvamile siba ihora elilodwa kuya kwamabili, futhi lokhu kuhlinzwa kwenziwa ngaphansi kwe-anesthesia yendawo futhi, okusho ukuthi kanye ne-anesthesia evamile, sinikeza imijovo ehlombe ukuze senze ihlombe libe ndikindiki amahora angu-24. Okusho ukuthi emahoreni angu-24 okuqala lapho silindele ubuhlungu obukhulu bokuhlinzwa, lesi sigxobo sehlombe noma i-nerve block sizosusa bonke ubuhlungu. Okusho ukuthi ukuhlinzwa kwakho kuzokwenziwa ngaphandle kobuhlungu obuningi, ikakhulukazi emahoreni angu-24 okuqala. Ngakho-ke kula mahora amathathu okuqala lapho uhlinza, kunethimba lonke lodokotela, abahlengikazi, nabasebenzi baseshashalazini abakunakekelayo. Thina e-Apollo Hospital eJubilee Hills sisebenzisa futhi ubuchwepheshe obusizwa yikhompyutha, okusho ukuthi sihlela zonke izinhlinzo zakho kukhompyutha bese senza uhlelo olufanayo ngesikhathi sokuhlinzwa. Futhi lobu buchwepheshe busisiza ukuthi senze ukuhlinzwa kwethu ngokunembe kakhulu. Uma udinga usizo lwethu nesiqondiso ukuze uthole ukuhlinzwa okungcono kakhulu kwehlombe, sicela usithinte. Silapha esibhedlela i-Apollo eJubilee Hills ukuze siqiniseke ukuthi uthola ukunakekelwa kwezempilo okungcono.